Usomabhizinisi omnikazi wenkampani yonogada umnumzane uCyril Payton uthi usazoqhubeka namacala awafake ke-imea yomkhandlu wasemhlathuzo kukhansela uXolani Ngwezi kanjalo naloyo-ke oyibamba mphathi kulomkhandlu umnumzane uPhakama Mhlongo. Lokhu-ke kulandela-ke ukuhoxiswa-ke kwenkampani-ke noma-ke kwenkampani yakhe ibikade ithola ithenda ngaphansi kwawo-ke lo mkhandlu, kanti-ke ufaka amacala-ke inkohlakalo kanjalo-ke namacala okukhwabanisa ngaphansi kwawo-ke lo mkhandlu. Yize-ke noma-ke inkontileka yakhe iphinde yavuselelwa ngalokhu lesihlanu ngesonto ledlule, kodwa-ke uthi amacala aqondiswe kulaba bobabili okuyiyona-ke imea yomkhandlu kanjalo nebamba mphathi kuwona-ke lo mkhandlu umnumzane Mhlongo asezoqhubeka njengoba-ke ethi ufuna ukulekelela bonke osomabhizinisi ukuthi-ke basebenze ngokukhululeka ngaphansi kwawo-ke lo mkhandlu. Angikubingelele mbukeli, igama lami nguSimangele Sibongo sami nguwakachirwa ubukela uhlelo iKZN News Talk, kanti-ke engxoxweni ekhethekile sibe nawo umnumzane uCyril Payton ubeke kanje. Angibiziwe lapho kwakuthiwa ngifika khona ngomhla ka-8 8 January. 8 January yebo. Okay. Kwakuthiwa ngifike khona ngo-9. Ngibizwa i-personal assistant ka-acting city manager uMr Mhlongo, uPhakama Mhlongo. Alright. Mangifika khona ekuseni ngiya e-ofisini likaMhlongo asithi nje ku-ground floor. Mangifika lo sisi athi mina no, i-meeting ayisekho lapho. Se-first floor, e-boardroom kameya. So nginyuke ngiye khona le boardroom kameya. Mangifika khona ngifica ukuthi kukhona abanye o-security services provider esinabo sasithole nabo umsebenzi kumasipala ngoba yahlukaniswe ngegama zabe ezu-9. So bonke ngibafica bahleli e-boardroom ofisini le-PA kameya. Ngibuzeke ku-PA ukuthi ngimtshela ukuthi no, the meeting ngo-9 o'clock. Athi no, bhuti ngicela uhlale phansi ngoba bonke ngibabona la e-show service provider balinde ukubizwa nabo. So mangisahleli lapho ngibona ukuthi right, kuphuma u-first service provider e-ofisini kameya elandelwa u-acting city manager uMhlongo. So amkhipha enze show ukuthi yaphuma ngaphandle akakhulumi nathi. But i-body language yomuntu uyabona ukuthi khona okumphazamisile, but angikho sure ukuthi yini yenzakele. Right, nginganaki-ke nami. So kubizwa omunye angene ngaphakathi maybe 30 minutes or sometimes kube i-hour, depend ukuthi xoxwani ngaphakathi engingakwazi nami. So mayiphuma lo muntu same story, body posture kanye namazwi awashoyo ukuthi badlala ngathi laba bantu. Alright. So bese kuyangithusa, bese ngibona into engcono ukuze mase ngena ngaphakathi ngoba sasingaqali ukubizwa kanjena, but sasibizwa la e-ground floor, sibizwa u-acting city manager, kube kukhona u-deputy security manager uMr Fred Cook. Okay. So ukuze ngi-add nalapho futhi kuyo yonke le meeting sasinayo e-2 ayikho into eyayibhalwa phansi. Okay. Ama-minute mhlambe ukuthi Sophia siphendule ngasikhathi esithizeni. So mase ngilapha phezulu ngiyabona ukuthi no, ukuze ngibe safeguarded, ngi-safeguard mina ukuze kungathiwa mase ngena lapha ngaphakathi mhlambe khona ngikushilo ngoba ufakazi ngoba ngenayo. Or khona bazokusho ngaphakathi okuzokuthi mhlambe later on mangithi ngikhuluma ngakho bazophika ngoba bazobe bethunga phakathi ngizobe ngingedwa. Yeah. So ngathi ukuthi no, ngizorecorda le nto, but whatever goes on ngizorecorda for myself. Ngase ngiyabizwa-ke nami ngibizwa uyena-ke u-acting city manager Mr Mhlongo. Right. Mangena ngaphakathi e-boardroom ngathola ukuthi kukhona umeya uyedwa and then bese kuba uMhlongo and then umuntu osithathu kuzoba yini. So right, ngihlale phansi. Ngimangele ukuhlala phansi then umeya aqaleka abuze uXolani Ngwezi abuze ukuthi Payton, uyazi ukuthi kuno 15% okufanele usubcontractor womsebenzi wakho uthole lapha kumasipala. Kungithuseke lokho ngoba ngiyazi ukuthi i-supply chain procedures athi umeya is a counselor. akanalo ilungelo ukuzathi akhulume nje ngezinto eziphatha usupply chain.
So but at the same time ngicabanga ukuthi uNjomani uMr Mhlongo uzo-interjecta mhlawumbe acorrect umeya ukuthi no akufanele ngakukhuluma kanje lezi zinto ayikhuluma kanje unalo lengothi ukhuluma so ayithulele nje naye. And you are recording the whole umhlangano lo. Ngiyawu-recorda sisi. So bese ngiyamtshela kumeya ngithi no meya sikuzoba ngokwesithathu ngalokho ngibuzwa ngalento ka-15%. And ngimphendulile uNjomani ngamtshela ngathi Njomani I have already nginaye umuntu wesifazane omnyama local engikwi-joint venture naye and lo muntu uno 30% stake kwi-joint venture. So akungamgculiseki lapho umeya athi no i-explanation engimdengeze yona. And you've got that on record? I've got it on record enjalo. Athi the explanation engimnikeza yona i-wrong. Kusho ukuthi angiyazi ukuthi joint venture ichaza ukuthini or and in a subcontracting ichaza ukuthini. So umeya wasithi Peyton if ungakwenzi lokhu esikushoyo ungathuki if inkampani yakho is being treated differently. So ngalesikhathi esho njalo kimina kwafika into eyodwa ukuthi khona okuzokwenzeka enkampanini yami but knowing ama procedures akhona nezinto ezenzekayo the first thing engayicabanga mina lapho ukuthi kuzoba nama late payments ama invoices ami or kuzoba ne termination of services. So kukhona okwenzekile after that kukhona okubonile okukhombisile ukuthi lokho bekusho umoya ngempela sekuyaqala kuyenzeka because of seeing you going to enkantolo uyovula icala. Right. Into eyenzekayo lapho before size sifika kulo. While sisekuleyo meeting leyo nabo meya beno Mhlongo. After esethena kumina ngingathuki if kunezinto ezenze inkampani yami if my company is being treated differently. Wayesebuye futhi enza ngaze kwada kwakuyijoke noma kwakuyini uncokola angikwazi kodwa lokho uncokola lokho wathi kumina ay Peyton kungenzeka umbona eThekwini usunginikeza ibhodlela le whisky ngiyake ngilenqa so sonke ibhodlela le whisky siyazi ichaza ukuthini but angazi ukuthi yena wayichaza ukuthini. Masihlanganela mhlawumbe eThekwini so decide ukuthenga ibhodlela lakho lo ngenze ngiye. After that I decided no ngizovula icala. Okay. Semicala ngihamba ke station ngafika ngabavulela icala le corruption, extortion, intimidation ngoba vele lento ababeyisho kwaku-intimidation. So leli cala mangabe ulivulela umkhandlu waseMhlathuze including imeya lo mkhandlu uXolani ukhansela uXolani Ngwezi kanjalo lo acting city manager Mr Phakama Mhlongo. Umkhandlu angivulelanga icala no. Okay. So Abantu ababephakathi ama participant. okay. Athu. Okay. Mayor and the city manager. So icala mangilivula ngalivulela umeya kanye no city manager. Ngabona sengithola incwadi ngabo 4 ntambama via email yami. It was a letter of termination with immediate effect. Ngiyafuna ukuthi singenela Mr Peyton ukuthi ngolesihlanu we did get a document, a court order that says ukuthi icala usuludrawile. Mhlambe take us through to your reasons why unifikelele esigabeni sokuthi mhlambe sengiyalikhipha icala or maybe sil interpreter wrong amacala sakho nasamila sanjalo mhlambe kona kuphi kwenzekile ngolesihlanu enkantolo. Correct sis. Alekho icala ngilwithdraw mina. Okay, so amacala saqhubeka njengoba. Angeke ngilwithdraw icala. We did also hear ukuthi inkampani yakho isiphinde yabuyiselo after njengoba kade uveza ukuthi yanqanyulela ukusebenza. You were given a letter that was notifying you ukuthi you no longer have a tender to work with this municipality. Incwadi ifikile from their lawyers bakhuluma namameli bami babatshela ukuthi angiphindele emsebenzini with immediate effect. Kunama voice note akhona lapho uMhlongo ebehlangana khona nabantu koNdaba Lodge abuye ehlangana nabo eziphozi eMthunzini. Lapho bedasa khona umsebenzi wami
no business person athatha ama-file aye nawo afika abakhombisa ukuthi nazi inkampani esizwa nazo. So sis ikhona i-voice note ongakwazi ukuthi ungilaleleyo. Jola inkomo kusho ukuthi usokhohliwe. Ngangakukhombisa nje sasihleli nawe noSomkhanda bese kuphi I think likhona lapha neNdaba Lodge ngaleli langa sobona umeya. Ngaze ngakukhombisa ngavala ngomuntu ngathi angifuni ubone labangaphezulu. Yavela lapho lento ka3 meter ila izolokhuza neni khona. Izophuma kulezi zinto lezi zama security company wathi asik-allocated omunye wemsebenzi lapho njoba silokhuza nisibhizi silwa nabo. Ngakukhombisa Jola inkomo. Kuphela ngathi ngeke ngikhombise yonke imessage ngoba ithinta nabanye abantu. Angikwazi ukusharisha information yenye inkampani nenye inkampani but ngakukhombisa sasilapha I think sasiseNdaba Lodge. Noma ngikhumbula kahle ukuthi yona iphi meeting kodwa nje le meeting lesa sikhona sobabili sobathathu ngakukhombisa u3 million ngaze ngavala ngesithupha ngathi angifuni ubone ezinye inkampani. No sengikhumbule macingwane sasemthunzini le meeting sasemthunzini eZippos sihleli sobathathu kuyimina nawe noJola inkomo uhamba I think uhamba nge-Range Rover uSomkhanda ehamba ngemoto embili. Asithengiseke imukele KZN News soke kanti mangabe sibuya sobe sesikhuluma nayo ke imeya yomkhandlu waseMhlathuzo kunye na ke ikhansela uXolani Ngwezi.